Kushiyeni imbono ngokwenza kwalowo sibiza ngenkosi yamabhinca umnumzane Ngizwe Mchunu e-airport ebizwa ngokuthi ke King Shaka International Airport lapho khona bekade ke hamba nezinye insizwa bebuya le e-university ke ebizwa ngokuthi CPUT Cape Peninsula University of Technology lapho khona bebekade bevakashela abafundi basemanyuvesi abafundi basemaRes kuyodlalwa ingoma lokho okubizwa ngokuthi ke ingoma Friday ingoma ke yasemanyuvesi kuthena ke sebebuya ngendizamshini zaseyifika ke insizwa ke Banoyini ke ngibala osaliwa wogqizile omthakashana wongizwe Mchunu nezinye ke insizwa thema seyifika ke Bayonini ke zafike ke zavuma ingoma ke kwanje yaya kwashimfa engwane kwawumsindo ke kwanje yaya kwahluleka ngisho abelungu bezama ke kuyilamula ke indaba amandiya edidekile ukuthi ngabe ke umsindo wani lo owenzekayo njengamanje eBanoyini kanza kwethu njengamanje ngizoyidlala ivideo uyizele nawe bese ke uyangiphawulela ukuthi ke wena ngokubona kwakho ingabe kunguziqhenya noma ke kunguba isiqhaqho nje lokwenza kukaNgizwe Mchunu ngicela ukuthi ke uyibone bese ngize isiqiniseko sokuthi uya subscribe ya like bese uya comment siphinde sidibane ku video elandelayo ngiyabonga. You have to respect this is King Shaka. You have to respect it. This is your need to play. Mr. Lamajan. But keep playing.